Boy, Mara ngathi boy ke. why? Mara put. Ayalum. Futhi. Yazi indaba yalesho mina engiphathe kahle. Lokho mesiphila kamnandi sipholile mara bheka nje salunga. Mama bebeza ubhizinisele nini kuwela ekhaya? Ndawumilela. Neteksi. Oh, sure. Bantwana uyaphi? Ngiyabonga. Kwenzakalani? I got the sauce, win. I'm moving fast, win. Slapping the punch on the face. I got TM on my name. Slicing the rap with the blaze. Interlude human made.